Ngokukhulu kuyithoba ngiyabuya kuwena ngichazela amaphupho. Igama kimi mina nguPastor Ningi. Sibe sikhuluma la ngamaphupho nje azoba yisithupha esewonke. Ukwenza ukuthi sizama ukuthi senze ukuthi kube lula ukuthi sifake zonke izihloko kwividiyo zalawo maphupho sibe sikhulume ngawo. Ngizobonga wonke umuntu obukela ama-video ongenzeka aka-subscribe. Ngiphinde ngibonge nomuntu osubscribeile. Ngibakhuthaza abantu ukuthi undlule ngako ukulike kwi-video. Lokho kuyasiza kakhulu ukuyikhulisa mhlawumbe i-channel nokuthi u-YouTube akwazi ukurecommend ama-video nakwabanye abantu yabo ngenxa yokubonakala mhlawumbe kwe-demand. So asinibulise ukubonga ngayi support nje yokubuka kuyinto enhle kakhulu. Lingaphela amandla lingaphela umoya. Asikhulume ngawo ke amaphupho ngalokho kunanaza la. Asikhulume la ukuthi uma uphupha mhlawumbe umuntu ekutshela ukuthi geza, lolu phawu usuke lusho ukuthi kumele usihlambulule noma kumele wenze ukuhlambuluka okuthile, yabo. Noma ke kungaphinde kusho ukuthi kuzomela uphenduke ushiye izindlela zakho zokuphila zakuqala, noma kuzosho ukuthi kunemikhuba ethile ovama ukuyenza nokuzafanele ukuthi uyiyeke empilweni. Noma ke kusho ukuthi nje ngamanye amazwi awushiye izono noma ke hlukana nokona. Kodwa ke uma uphupha la ubona ubhasikidi ongenalutho, lolu ke uphawu lubi luveza la ukwehluleka empilweni nokuphoxeka ongase ube nakho noma ukusayo. Noma ke uzodumazeka empilweni esikhathini esizayo esiseduzayo. Kepha ke uma uphupha ubona umnenke, lolu uphawu oluhle luvama ukusho ukuthi isibusiso sisendleleni noma isibusiso sakho sisendleleni, kepha kuzodingeka ubekezele. Kanti uma uphupha ubona izinyosi, uphawu oluhle olusho inhlanhla ezayo, lusho umnotho noma ingcebo. Lingaphinde likhulume ngobunye noma lukhulume ngokukwazi ukuba nobumbano nokusebenza ngokubambisana nabanye abantu emkhakheni okuwona noma umuntu ohlakazekile ke ngokomqondo. Kanti uma uphupha ujahwa noma sezikutinyela ke lezi zinyosi, sewuphawu lubi nosuke selingabika la ibhadi noma libika ukuthunyelwa ngezilwane noma ngamabutho empilweni, yabo. Kodwa futhi uma uphupha mhlawumbe uzwa mhlawumbe ukukhala kwezinto zewashi, lolu ke uphawu osuke lulubi nosuke la luxwayisa ngengozi ekulandelayo. Suke likuvusa ukuthi awuvuke emaqandeni, kunengozi esinikujeqeza, kukhona okubi okuhle kwehlele, yiba mehlomane. Kanti futhi kungasho ukuthi uma ukuthi umuntu onemklamo ethile oyenza empilweni, kusho ukuthi uvuke emaqandeni uphuthume ngenxa yokuthi isikhathi siyahamba, ungahluphelwa isikhathi ungakwazi ukufeza izinto ofanele usifeze ngenxa yokuthi mhlawumbe umuntu odileyayo noma uzibambezelayo empilweni, yabona. Asibambe la okwamanje, so ngathemba ukuthi sizokwazi ukuphinde sibuye futhi sikhulume mhlawumbe ngamanye amaphupho kakhulu ukubusise ukusebenza.